Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba udokotela uNaledi Pandor ubonge iqhaza elabanjwa izwekazi iEurope ngesikhathi kuhlasele ubhubhane lwe-COVID-19. Uthi lokhu kwabuqinisa kakhulu ubudlelwane beningizimu Afrika neEurope. I also appreciate the European Union's support to South Africa and our continent during the pandemic, as well as the new support to BioVac, our vaccine production company, and the mRNA vaccine technology transfer hub in South Africa. Isikhulu esiphezulu sezobudlelwane namazwe omhlaba eEurope sithi iningizimu Afrika yizwe abebehwebelana nalo kakhulu futhi lokhu kuthuthukise kakhulu umnotho wase-Europe. Our trade and economic relations has been growing steadily over the years, notably thanks to the implementation of the Economic Partnership Agreement. You are our main trading partner in Africa. Ungqongqoshe uthi kwezinye izinto abazobhunga ngazo bazobhunga ngezindlela okungakhiqizwa ngazo amandla ngendlela enganukubezi imvelo ezemfundo kanye nokunye. I'm also pleased that we'll focus on the just energy transition, on the matter of development of green hydrogen or the raw materials value chain, on matters of health, education, science, technology and innovation. Umhlangano wabo bazobamba ngasese ePitoli namuhla. Ezindabeni ze SABC ngingunozipho Xaba ngibika ngiseGoli.